Nginibingelele babukeli emakhaya noma ikuphi la okufinyelela khona uhlelo lethu sekwanele Andandobani Media. Okhulumayo u-Andiswa wakwaDlamini. Namhlanje sivakashele u-Elihle benomuzi. Ngesizathu sokuthi u-Elihle kunento abefisa ukuyidlulisa kumuzi. Elihle, nangumuzi sesifike naye. Ngizoqala ngibonge nje kwabaka Ndobane Media ngokuthi ngithemba ngimembeza abasabela. Ngiphinde ngibonge nakuwe Muzi ukuthi Mina ngithemba. noma ngibonganga nje. Cela uhlale udebeni into ongibizele wona la. Muzi ngikubiza namhlanje ngoba nginento ebalekile engifuna ukutshela yona. Okokuqala nje ngoba usuze waqhela nakumina. Ngiyasibona isizathu esokuqala ukuthi uhlezi ngifica kunabafana. Kanti akwenzeki into. Ngizama ukuchazela ukuthi kungani uhlezi ngifica kunabafana. Okokuqala Muzi uthe uma ufika la endaweni bengibizwa ngamagama ngibizwa ngesifebe ngihletshwe. Sacela ukuchazela. Ngokuchazela mina lento ngenze bemfishane nje ngisheshisa. Anginaso isikhathi salento le. Mana-ke butama-ke umuphe ithuba lakhe naye achaze njengoba kuyena osibizile la nawe ngizobe sengikunika elakhe ithuba lokuthi uyichaze. Sesiwamcela uqhubeke. Into Usheshe ngoba nangibhuta ngithi ukhala ngesikhathi. Into yaqhilisa kumina Muzi ngoba wathi ngisifebe Muzi angisona isifebe. Awusona isifebe wena. Yebo Muzi Usukwenza nabafana. Muzi mina ngiyi-virgin angaze ngalala nomfana. Muzi lokho. Xoluma kancane. Siswami. Ngaso sonke isikhathi lo mangimdinga ngithi ngifuna ukuspenda naye isikhathi njengomuntu wami ngimthole ebafaneni. Ubhema nanensango nabafana. Yini le? Ufuna lento mina ngikholele lonto leyo. Njalo lo muntu uhleze kunoSibu, balala noSibu. Uze ahambe ekseni kaSibu. Uthi ngikhule kanjani lonke? Muzi ngambuza uSibu angaze ngibuzeni kuSibu ngoba ngihlezi ngiyibonela lonto. Angaze ngilale noSibu. Wenzani noSibu? Ngiyi-virgin. Wenzani noThami? Asenzani? Yini wenza noThami? Ngobuzo wenzani noThami? Angenzani lutho. Wenzani noSibu? Lutho. Siswami, ulungise. Uzohlala phansi nje ungilalele uzoyizwa. Ezami izinqasisi ngicela ungangitsheli. Ezami izinqasisi ngiyacela. Asingalawulani la. Uwena ongibizela abantu lana ukuthi bezokhuluma nami ngento yakhe inkinga yakho le. Hayi yami. Ikuphi engakwenzelanga khona mesathandana? Akukho Muzi ingakho ngicela ukuthi ufike namhlanje kunento ebalekile engifuna ukukhuluma nawe. Lo singamqamba ngisho igama. Angale mozothi ibhodi eliconsayo noma ngabe yini. Ngikhathele lo sisi lo. Kube kuya ngama bengihamba manje. Mana phela ungaqali uhambe. Umuze aqala ukuthi uthini. Yini engizoyilalela? Yini engizoyilalela eyakhe? Yini engizoyilalela? Ayikho into engayazi ngayo. Ngifike la endaweni ngifikele kuyena. Ngenza sure ukuthi ngiyamthanda ayikho into engayenzanga. Esami isikhathi futhi ngabe ngispende ekhaya noma grain angisitholi. Esakhe nje kumele sibe khona. Unjalo uhlala nabafana. Yinja nje ilandelwa ezinye izinja. Kumele ngenze njani? Ngiyasaba ukuchitha isikhathi nawe. Usabani? Ngoba ngiyakuvikela. Uyakwazi ukuthi uzokwazi ukubiza abantu ongibizela abantu. Uchithe nabo isikhathi nami uyakwazi lokho. Ubuhlulwa yini ukuze endlini yami soxoxa lonto? Muzi umuntu esilisa unemizwa ngiyasaba. Vele ngumfana. Ngoba ngizama ukuvikela. Muzi mina nawe sino 4 years sithandana. Akaze senze lutho. Ngoba ngizama ukuvikela. Cathi mina ucabanga yini mina ngumfana noma ngini lapha. Siswami yini le omvikela kuyona umuzi? Yini ngempela sisami? Unameva phela. Unameva ngisisi. Yini lo omvikelela? Yini lo ngivela kuyona? Uyahlaba lo sisi ngikhathele lo sisi mina njalo. Kumele ngithi like ngiright angikho right sisi wami. Angikho lalela sisi wami ngitshela. Sengichathela wena nobabili. Nawe uyazi. Umuntu wesilisa kumele ehamba isikhathi a release. Yes, achithe lento. Ngehlisa usawoti nami la ekhanda. Usumningi kakhulu. Awucabanga Muzi yazi ukuthi ngiyakuthanda. Ngoba ngalali nawe lokho. Ngoba ngalali nawe kusho ukuthi ngikuthandi. Kodwa ingoba ngiyakuthanda. Ubuzo wenzani noSibo? Asenzani? Wenzani noSibo? Wenzani na umbuzo? Angenzani lutho. Angikwazi ukwenza into. Muzi ngiyi-virgin. Ungababuza nabo bazokutshela ukuthi ngiyi-virgin. Angenzani lutho nabo ngoba ngisengigwema ukubizwa ngamagama ukuhletshwa. Amantombazane la endaweni angazi ukuthi angithathe sokwana. Angibiza fanele into oyenzayo. Kodwa abafana bakwenza lokho abangixasi futhi abangibizi ngesifuna. Ngoba bayazi ukuthi angibaqomi ngiyahlala nabo yebo kodwa ngibaqomile. Uma ungangilalela nje angisenazi isikhathi salento. Ngicela ukuhamba manje. Muzi ngiyacela ungaqali uhambe phela Muzi ubuza ukuthi ukubizeleni sisi wami. Please bandla cela uchazele umuzi ukuthi umletheleni la ekhaya ngoba uyambona naye usekhuphukelwa umoya. Shuthi ngoba ukhala kanje ngiyazi akuyona into elulu. Inkani iningi la ekhanda ngumfana angikwazi ukulala nomuntu wami. Muzi I'm HIV positive. Yo. Muzi ngiyaxolisa kodwa bengikuvikela. Sungazi bethu lento
into eyenzeke nini leyo ngasikhathi sini ngazalwa nayo ngayithola kubazali bami nabo futhi abasekho ukuthi bengitshele konke kodwa ngezwa ngogogo ukuthi ngazalwa nayo nanokuthi befakazi. yo Muzi ngiyakuthanda ngoba ngikubize namhlanje ngifuna ulazi iqiniso Elihle sekungaba kuwena ukuthi uyaqhubeka nami kodwa iqiniso ngilenzile kuwena ngoba ngiyakuthanda nami ngikuthanda yazi namanje ngisakuthanda abo lento ongitshelayo into yokuqalayo ukuyiphimisa ngamathakho la ngicela ukubuza wona ulindele ukuthi ngenze njani mhlawumbe ungumfana nje Cha phela bhuti wami esikhathini samanje ngoba phela uyasho ukuthi enana wazalwa naye wayengena choice kahle kahle akayikhethelanga and futhi ke siphela esikhathini esimnandi ke manje ngoba phela kunezinto zokuyivikela usangaya nawe uyoyivikela wena ukuthi ungabi nayo umuntu onayo nongenayo uchaza uqede sisami ngiyamthanda lo sisi nayo yonke indlela angazi ngathini ngasho ukuthi mhlawumbe okay azilemeze etsheni kufani ngenxa ukuthi ngiyamthanda usayimisele ngokuqhubeka naye ayikho into engafisa ukuyenza naye angazi ngenze njani konke engifisa ngenhliziyo zami kodwa indlela ebenza ngayo ingiphathe kabi yiyo lento engenza ukuthi nami ngenze kanje kodwa le story angitshela sona nami sengiqala ukufikelwa ezinye usuyam understand ukuthi yini indaba sokulesi sikhathi bengingakwazi ukwenza inkonzo kodwa elihle nawe usungaze uthule khulu uyangazi ngumuntu ophansi no double ngaka bengingelula Muzi ngizosho nje iqiniso bengingelula bekunzima la kumina ukuthi ngitshele ingakho ngisabe nokuthi ngifike kini ngitshele kahle ngoba bengingazi ukuthi uzoreact kanjani benginokuthi uzongibuza ukuthi ngangingasho ngani siqala ukuthandana benginalokho nje hayi ke bhuti wami usuphendulile ke umbuzo wami bengizobuza ukuthi ngisaqhubeka yini kodwa engingakusho ukuthi inkosi yami zingalimizi etsheni because ziningi indlela zokuthi nawe uzivikele ekubeni niqhubeka nibe nithandana ningabi imininingwane ningayithola emitholampilo wokuthi nini wena ungavikeleka kanjani kuso lesi igciwane and la ekhaya we are more than happy ukuthi sinifundise because kunabantu abaqeqeshekile ngakho abangakwazi futhi ukuthi beneluleke ngendlela futhi engakwazi ukuthi zivikeleke ngazo. Kodwa nginombuzo wodwa yazi ngicela ukubuza kuyena nakuyena ukuthi noma abe sekunjalo uzoqhubekani nalento ade yenza noma uzokwamukela le ndlela engizomcela ukuthi ayiqale nami ngoba akusizi ngifuna ukuzwa kuyena lo iyiphi bhuti wami le ndlela awumcele nje ephambi kwakho umcele nathi sikhona umuzi impendulo yakhe ukuthi izothini. Ngicela ukubuza elihle uma ngithola ngiyakuvumela vele sengivumile ngenhliziyo yami uzokwazi yini ukuthi ukwazi ukushintsha nawe ube intombazane ukwazi ukuhlala ekhaya nawe ube intombazane uwenzise kwentombazane ukwamukele nje lokho ukuthi mina nawe siyathanda because nami ngiyafisa njengamanje ukuthi ushintshe ngiyafisa futhi ukuthi ube intombi right for mina mhlawumbe kukhulu uma ngoba nje ngisengivumelile lokho kukhulu mhlawumbe singakwenza awuzame nawe mfethu ukwenza into right ngiyayisola ke nami ukuthi mhlawumbe ngenze lokho engikwenzile bengakwazi lokho ngitshela khona Muzi ngiyathembisa nanoma yini for ukuthi ubuyele kumina ngizoyenza ngoba ngiyakuthanda nami ngiyakuthanda elihle ngikuthanda ngayo yonke inhliziyo yami akukho engakufiseli khona ilento nje osuyisho manje bengayazi angikwazi nami ukukujaja ngixolise nami indlela engiphathe ngayo bengakwazi konke lokho uElihle uhlule ukungichazela lokho wangithatha njenga bonke abanye abafana kanti mina ngihlukile ebafaneni ngifana ngithanda okwangempela ngekezakala bhuti wami and kuya understandeka nawe because ubengachazile hayi ke ngiyabonga Mbuzi sesiqedile ke Elihle busibizele khona umuzi usumtshelile washo futhi ukuthi akanankinga uyakuthanda sisi wami yeka ke nawe abafana umuzi useshilo wathi uyimisela ukuthi aqhubeke kanye nawe angithi uyezwa babukeli uhlelo lwethu sakanele seliphela kanjalo la ithandani zethu zixolelene
Don't forget to like and subscribe. Siyabonga.